1.9 ngoba mina ngijwayele nosisi wakhe omncane ukuthi usisi wakhe vele umngani nami. Ngangena emsebenzini mase ngena emsebenzini ubhuti Sifitho sengiyaxoshwa emsebenzini. Mase ngixoshiwe emsebenzini leso ngasebenza mina ngahola ka3 le nyanga le ngayihola u1/2. Sengithi mina bhuti Sifitho ngicela imali yami le engakunika yona phela wena wangithembisa icontract ya 2 years. Akwazi ukuthi ungangithembisa icontract ya 2 years mina sengizosebenza u3 months. Shuthi imali yami ayibuye phela makunjalo. Imali. Ukubuza something. Ungabuza bhuti. Ubhuti uyena owakutshela ukuthi uzokunika icontract ka 2 years. Ka 2 years. Yebo. Mfowethu kuyikona. Yebo. Enkulumeni yethu yaba kanjalo. Okay. Usisi usachaza. U2 years waphenduka u3 months. Okay. Akwazi ukuthi mina ngahlala ekhaya ngilambile esithwini ube unayo imali yami naleyo 1.9 shuthi ayibuye kwayo naleyo mali leyo ngapha lo 2 years lo angibaya ngisakwazi ukufika kona mina. Kodwa uzowasebenza. Ngasebenza kodwa kancane. Okay. Bafana sicela ke sibeke kona ukuthi siyasizwa isikhalo sakho kahle. Singani? Ngiyamuzwa usisi ukukhala ngani. Kodwa indaba ilala iqala khona. Sicela uphakamisa izwi mfethu. Sixolele nje. Akulungile izwi uzobhana baba. Usisi ngiyamuzwa lesikhala ngaso. Usebenzile impela yena ukusebenza. Wahola futhi. Lemhola ayiholayo. Okokuqala nje uzokubalela. Manje bhuti Sifitho bese kuloko uchaza izinto eziningi kakhulu. Uzongiphaphela ithuba. Ngicela imali yami mina. Unikezile ithuba. Ukhulumile manje usufuna ukulokhu ufaka izitori asifuna izitori eziningi mina ngicela imali yami le wayithatha lesavula mina masikhuluma sonke engathi manje siyacula lana. Cha sicula. Ngikunikezile ithuba wakhuluma waqeda. Mase kuyi10 yami yothi ngikhulume sesiyacula. Yini osazoyikhuluma phela mina ngizela imali mina la. Imali mina into engizele. Ubhuti umzile u10. Kumele sizwe amaside omabili makhuluma. Cha sisela imali. Elakhi side selilalele. Ufumile phela wena vele ukuthi imali uyayazi sanikana vele. Inikeza ithuba phela. Ithuba uzomnika lona mhlambe singake sithi umuphi ithuba ubhuti naye akabeke isitori sakhe ukuze sizokwazi ukuthi siphume nesolution kulezi izitori zensombi. Okay mfowethu sikwenza njalo. Njengoba bengisachaza wasengiphazamisa. Yebo. Usisi usebenzile. Impela nje saba nedeal naye leso sivumelwano leso usisi wafika wasebenza. Inkinga nje yokuqala le yaqala khona. Usisi ke nomshini ke ubengenalo ke nolwazi kahle ugcwele. Nakhona lapho wena uzongilinda kodwa. Angiswathi wena uzongifundisa umsebenzi. Angikufundisanga nomsebenzi. Awuzange ungifundise wena. Awuzange ungifundise umsebenzi wangishiya kanjalo mina ngisale ngiyibonela ukuthi fanele ngenze njani. Ithuba lakho njalo kwathi wakhuluma ngakulinda ngakuhlonipha waqeda ukukhuluma mase kuyimini okhulumayo sesikhuluma kanye. Sicela umuphi ithuba awukhulume baba. Uzokuzwa mase kukhuluma wena ngoba phela makukhuluma mina akangezwa. Usisi ubenenkinga. Isuke owami umsebenzi ngoba phela usisi njoba ngangishila ukuthi ngizomfundisa umsebenzi nami bengiba nomsebenzi wami engisebenzayo. Usisi mase eba nenkinga esondele kumina angichazela athi hayi u1 no2 no3 angisawuboni kahle. Ngiyeke owami umsebenzi mina. Ngisuke ngiyosiza usisi. Ngize ngembuzo ukuthi uyabona ukuthi kwenziwani avume. Nakhona ungenasikhathi lapha usuku uyiphuthumela uyasithi isikhathi wakunika sona usuku uyiphuthumela lapho ujahe la ujahe kuyakhona. Usuke ngaphuthumela lutho ngisuke umsebenzi 2 minutes. Ayi nami bengiyeke owami umsebenzi ngizofundisana nawe. Ungitshele wena ukuthi uyabona. Akubanga kodwa ivumelwane zethu lezo. Ukuthini? Wena phela ngalesikhathi ngikukhokhela mina kwakumele ungikhave kuyona yonke leyo nto leyo. Uma ubona ukuthi ngakubuza mina ukuthi uyabona nini uthi yebo kanti wawuvuma ukuthini? Kanti imali ethi sikhona la ibuye ingishaye khona lento. Imali kahle bafo usisayikhokhela. Wayikhokhelana ukuthi umkhave emsebenzini noma umfake emsebenzini. Imali ongena emsebenzini hayi ukuthi ngimkhave. Konke wasekuhlangene konke. Usuyafika futhi manje wena. Okay, imali ukuthi ungene emsebenzini hayi ukuthi sicela uqhubeke nje nayo indaba unabe nje mfethu. Sizongezwa kodwa njengoba ngithi ngikhulume ngiphazamisa nje. Sicela umuphi ithuba sesibafo sicela unabe.
ngithi mina uma ngisebenza ngishiwo wami umsebenzi ngiye kowakhe ngimkhombise ngithi u1 no2 no3 wenziwa kanje avume kumina athi uyabona ngobani noma umsebenzi lapho umele awuyiqhubekeli wona uyisebenza ngoba mina nguyekile wami umsebenzi ngoba ngiyosiza yena ngoba yena ekhala uthi unenkinga yokuthi u1 no2 no3 akasawuboni ngimkhombise ukuthi kwenziwa kanje avume kumina athi uyabona lento ke yahamba bekhala belungu ukuthi hayi itarget yosuku la ayenzeki and futhi nangimina ke bengibuye nami ngishayeke ngoba phela lesikhathi mhlambe ubuphela lo 15 minutes or 20 yosiza yena mina owami la umsebenzi umele and futhi ke lenkinga yakhe bekuthi lo makuthiwa ke kuma tea time u15 minutes yena uzoshaya u20 minutes or 25 minutes usebuya emva kwesikhathi lapho and futhi nelunch kube kanjalo ama complaint abuya azokhala kumina futhi ngoba phela umuntu wafika ngami ngisebenza mina ngixaki idinga isikhathi nefocus mina ngizowazi yonke le yanto le mina njengoba ngisebenza phela nami la akumini owner la ngiyasebenza nami njengomsebenzi njengawe hayi ukuthi inkampani yami itarget yosuku yomsebenzi ubungayi-reach and futhi ububube namaphutha ushaya impahla e-wrong lokho kubuye-ke kuzotshelwa mina kodwa mina ngingakutsheli wena ngikuncengele ngithi hhayi bafethu ngicela nimbekezelele sonke phela vele sifunda ngamaphutha umuntu usemusha emsebenzini wabekezelelwa umlungu ekhale ngokuthi mfethu uyakhosteka la ngeke phela lokho emelana nalento engizolokho ngichazela mina njalo lokho ngikwenzela ama-excuse njalo ama-excuse kwaze kwafika nasho lakhathala khona wase udedelwa-ke emsebenzini futhi lo 1.7 wakho wabuya ngoba phela uholile hayi ukuthi usebenza nonafowethu asizele indaba thina la asizele indaba azikho indaba esiyizele ayikho enye into futhi osazoyixoxa into esizele ngokwemali kuphela imali kuphela engizele phela athi